kwafika ukuphila, zenzeka izinto, bajabula abantu, baphumelela abantu. Sanibonani again, ngiyanibingelela futhi nisahleli naye umprofethi uMandlezulu. Ngicela ukuthi singakayi ekudeni namhlanje ngizokhuluma ngale topic leyo yokubolekisa ngeimpahla. Specific nje namhlanje ngifuna ukukhuluma ngokubolekisa ngeimpahla bese ngiyachaza ukuthi ukubolekisa neimpahla hlanganaphi bese ngiyaligoqa uhlelo khona ukuthi sizozwa abantu bebonga befakaza ngoba umprofethi wenza konke. Mntana sekhaya, ngicela ukukutshela ukuthi umprofethi Mandlezulu unamandla mntana sekhaya, noma ngabe isiphi isimo, noma ngabe iyiphi situation obhekane nayo. Ngiyacela thatha lama number lawo wabonayo la escreenini, 062 78 98 25 2 bese ugijime uye lapha ku Facebook uvele nje useshe uthi Prophet Phumlani Nkosi, umthandazi omkhulu wasethembisa. Ipage lethu na 23,000 yabantu, so ulike lapho bese uyasifollowa. Namhlanje ngicela nje ukungena straight endabeni khona sizongena kuma testimony, abantu nibabo ukuthi bayabonga umprofethi ubasiza kanjani abantu. So nawe mangabe unenkinga ungadidwa ukuthi ngikhuluma ngesihloko esithize, mhlawumbe wena uthi hayi mina mprofethi ngidinga okunye. Woza, umprofethi wenza konke. Umprofethi uvulela abantu imali, umprofethi uvulela abantu imisebenzi, umprofethi uvulela abantu amathenda, umprofethi ulapha abagulayo. Vele ngidume ngaloko, ngilapha abagulayo. Umprofethi wenza izinto eziningi. Umprofethi uneyinhlanga zenhlanhla, umprofethi uneyinhlanga zemali, uneyinhlanga zamabhizinisi. Ngenza izinto eziningi njengoba ngishilo kuma episode wethu andlulile ngaphambilini ukuthi mina ngithandazela umuntu. Ingakho ngithi mina angisisangoma futhi mina angisinyanga, kodwa mina ngingumthandazi ngoba lento eyafika kimi yathi kimi mayifika yathi mawuthandazela umuntu mina ngizokutshela ukuthi lo muntu uze ngani futhi uzomsiza ngani. Kuma episode wethu aphambili mhlambe nibonile umprofethi aveza ukuthi usiza ngezinto nje esiphila ngazo. Wabona iwasho, wabona amabisi, wabona amanzi, wabona izinto nawo zisebenzisa, even izinto opheka ngazo. Umprofethi nje izwi malifikile lithi siza umuntu ngendlela eso, ngiyenza leyo nto le ngaleso sikhathi. So akunametodi la kimi ukuthi umuntu ophethwe lesifo ngomsiza kaso. Ngilalela izwi elikhuluma la kimi bese ngimsiza according to lelo zwi. Kodwa why ngithi ngingumthandazi? Ngoba ngitsheliwe ukuthi makufika umuntu umthandazela, uzothi mawumthandazela bese lento le izokhuluma kuwe. That is why ngithi akekho umuntu ofana nami la eSouth Africa, yimi kuphela onalesiphiwo, futhi nabanye abanephiwo ehlukile nabo ngiyababongisa ngithi uNkulunkulu vele usebenza ngendlela eziningi. Angene edabeni lethu ngingapholisi maseko. Ngicela ukuthi abanenkinga, abafuna imishado, abangathola abantwana, abanenkinga nje, thatha lama number la escreenini, contact umprofethi Mandlezulu uzokusiza. Futhi noma ufuna ukumbona umprofethi Mandlezulu khona ethembisa everyday. Okay, asingeneni kule ndaba lena ejulile kodwa abantu abangayinakisisi kahle le kubolekisana ngeimpahla. Okay, ukubolekisana ngeimpahla into ezwakala ngathi into enothando, into eyokusizana, vele into enhle mawuyibheka ngenhliziyo emhlophe, into enhle ukubolekisana ngeimpahla. But ngicela ukuya deep kuloko futhi thi ngicale ngalabo mama laba, umama athengele umntwana wakhe mhlambe isicathulo, umntwana sithi una 1 years, amthengele lama label lawa durayo engeke ngwabale la emoyeni, awathenge lama label. Thola ukuthi umntwana ke sekayakhula. Umntwana makakhula abone ukuthi hayi umntwana wami ngumthengele itekile la Costa, ngumthengele itekile Nike, so lisesekahle thingiliphe umntwana kasisi zibani ngoba yena lisamlingana amuphi. Into enhle vele mawuyibhekile, into enhle, kuhle lokho futhi kuyabongeka ukupha kuhle. NeBhayibheli lithi lathi sibusisiwe isandla esiphayo. Okay, kodwa kunobungozi obukhulu ngoku-exchange impahla noma ngokunikeza abantu impahla zakho. La angikhulumi ngeimpahla, ngikhuluma ngensila yakho.
ngoba impahla zakho zirepresenta insila yakho, meaning ukuthi impahla zakho ziwuwe uqobo, zirepresenta wena. Khona umuntu onabangani athi hayi mina abangani bami ngifuna ukubaboleka, siyabolekana nje impahla, siyabolekana ama-t-shirt, siyabolekana ama-jean, siyabolekana igqathulo. Mawubhekile kuhle futhi into enhle, kukhomba uthando, kodwa kunobungozi lapho ngoba impahla zakho, insila zakho zirepresenta wena. So umuntu makaphethe insila yakho uphethe wena, angenza noma yini ukukudestroya umuntu ongananhliziyo emhlophe makaphethe into yakho, whether impahla umbolekile, whether umphile, kuyingozi lokho, kugwemeni esikhathini samanje. Dala kwakukahle kodwa manje kugwemeni. Umuntu makaphethe insila yakho uphethe wena uqobo, umuntu makaphethe into yakho oyigqokayo uphethe wena uqobo. Spiritually lento iyingozi. Ma u-exchange impahla, uzi-exchange wena, unikeza lo muntu lo omnikezayo igunya lokuthi angenza noma yini phezu kwempilo yakho ngoba uphethe insila yakho. Bese kuba yilabo sisi laba abavakashela bobhuti, amvakashele ubhuti bese ageze ekseni, mageze ekseni ashiye insila zakhe, athi ubhuti ayomchithela amanzi. Kugweme naloko, kuyingozi kakhulu ngoba umuntu makaphethe insila yakho angenza noma yini. Vice versa, abobhuti nabosisi, abosisi nabobhuti, vice versa. Umuntu makaphethe insila yakho angenza noma yini. Ake nginitshengiseni into esimple. Umuntu angafika egqekeni afike athathe umhlabathi, akathathanga nina kodwa uthatha umhlabathi. Makathatha umhlabathi kushuthi uthatha bonke abantu abanyathela loyo mhlabathi loyo. Mangabe nje egqekeni umuntu athathe umhlabathi wala nihlala khona ayowusebenza, bonke abantu balegqeke mangabe ubazi ngamagama, ubazi nokuthi nezibongo zabo, wazi zonke ama details wabo, angani destroy aniqede ngomhlabathi kuphela. Unokuzwa bathi umuntu weqisiwe, umuntu weqisiwe ngoba umuntu makaphethe insila yakho uphethe wena uqobo. Kugwemeni lokho, kuyingozi esikhathini samanje. Umuntu makaphethe insila yakho uphethe wena. Sengivala, ngithemba ukuthi ningizwile. Lokhu kugwemeni ngoba esikhathini samanje kunabantu abanganazo inhliziyo ezimhlophe. Kudala bekukahle kodwa manje kugwemeni ngoba manje abantu abanazo inhliziyo ezimhlophe. Omunye umuntu uthi uyamsiza kanti uyakulimaza. Kugwemeni lokho, whether ubolekisa uyaphisana, mina ngaze ngithi ipha ama-strangers, ipha ama-strangers. Yabo, uthatha impahla zakhe ezingasakulingani uzimikise ehome, uyopha abantu abaswele. Lokho kubusisekile ngoba labo bantu abazoreceive lezo impahla abakwazi, ayikho into abazoyenza. Kodwa umuntu okwaziyo waze wabamba insila yakho uyingozi. Ngicela nenzeni kasona ke manje, ngicela futhi ugijime lapha ku Facebook uyolike ipage lethu, ufollow umprofeti. Nalabo abathi umprofeti thina sisekudeni nawe, sifuna usize ngama one-on-one via ifoni, sifuna umprofeti ama product wakho singawathola kanjani, siyabathumelela abantu ngephephu ama product wethu afike. Sinama product anamandla kakhulu, nizobona ama testimony alobelela abantu babonga. Njengoba sengishilo sinabantu la abaphila kahle, abaphila kahle ngenxa yama product. Ama product bantwana basekhaya ayasebenza mawakholwa, futhi mawakholelwa ngokweqiniso azokusebenzela. So bese ngicela labo abafuna ukungithinta ku WhatsApp, ngicela ningithinteni ku WhatsApp, kodwa ungabulisi, vele uthumele i-voice note eshoyo ukuthi ufuna umprofeti akusize ngani, ngenxa yokuthi nibaningi kakhulu. Angeke ngikhona ukuniqeda nonke mani ngalobelele nibulisa nithi hi how are you. Vele uthi umprofeti yimi ubani bani, ngifuna ungisize ngalokhu nalokhu nalokhu. Umprofeti wenza umprofeti ukuthi akathende ngokusheshsha, futhi umsebenzi wakhe ube lula ukuthi ariche abantu abaningi. Ngiyazi nibaningi nifuna ukukhuluma nomprofeti uMandlezulu. Nani enifonayo ngiyanicela ukuthi mawufonile icingo la ngabamba ungapheli mandla, wazi ukuthi umprofeti Mandlezulu ubusy, kodwa make sure ukuthi la manamba we WhatsApp uyabulisa. Umprofeti na kanjani, yakuthembisa mntana sekhaya impilo yakho iyoshintsha ngokuhlangana nami. I don't care
ukuthi isiphi isimo esimelane nawe. I don't care. Njengoba ngikhuluma ngokubolekisana ngeimpahla, mhlambe wena awufuni lokho, mhlambe wena wakho ku deep, ngithinte mntana sekhaya ngizokusiza. Thatha lama numbers escreenini. uNkulunkulu anibusise. Amen.